Uma enyakatho neKwaZulu Natal. Ngisakhula ugogo wayesixoxela izinganekwane ezimayelana nemkhofu, omantindane, ukuthwala, ukuphehla izulu, omamlambo, impundulu, nanokuthi uma uhlanganisa umuthi othile nomuthi othile kwenzakalani, nanokulapha kwesintu noma okwendabuko. Manje sifuna sihambe mina nawe siye kulomhlaba ongaqondakali. Sifunde okukhulu ngawo. Sifunde nokuthi ingabe yiqiniso noma inganekwane nje esasixoxelwa yona ogogo. Asambeni ke. Wasuka. Kulesi siqephu sanamuhla sinithulela udokotela uTriswe Khonza owayengumshayi wesibhakela odumile osowaba umlaphi wendabuko. Namhlanje sizofunda kabanzi ngomsamo. Sanibonani babukeli. Umsamo nje ngithi uyabona uyabonga bakukhanya la. Umsamo ke lo. Umsamo ngoba kuthiwa wenziwe imsamo nje ngokuthi abantu abadala mawukhuluma nabo usuke emsamo yiyo nje lo ubona ekhanya lezi banje ngenza umsamo mhlambe nginikeza abantu abadala bala ekhaya ukudla noma ngikhanyisa ibani ngicelela abantu mhlambe ngibasiza ukuthi nabo baphumelele ngoba ngeke ngibalungisele kwamena ekhaya kimi kubhedwe yabo iyona ndawo lena ekufanele ithi khanye kanje bese into zakho ziyakhanya. Ingakho mina bese ngiyakholelwa kuona futhi ngiyazi ukuthi uyikhosomba lo muntu omnyama. Ingakho nabelungu nabo bayabelievela kuona umsamo ngoba makune accident emgwaqeni ukhona umlungu ushonile babeka iflower lapha imbalo. Why ukuthi bayibekelana? Bayibeka because nabo bayabelievela manje thina masilahla amasiko ethu akukho kuzosilungela. Ingakho namanje ibona izinto ngazuthi ziyabheda. Sesishintshile thina sithathe ezinye izizwe sakuye kokwethu. Ingakho ngithi asibuyele kokwethu sikwenza abanye bengakwazi abakunderstand ngcono mina uNkulunkulu asengivezele khona ngibabonise ngwakhe nibone nani ukuthi ikuyinto enje. Zonke izizwe zinenkolelo yazo. iAfrika yonke inenkolelo yazo yabo uyabo. Nathi thina amaZulu uyayizwa lonto namaXhosa. Bheka manje thina la emakhosini sithi thokoza. AmaXhosa athi camako. Abesuthi bathi balibuwa. Angithi uyangithola. Amashangane wona mayefika la athi kimi angithi kufika zonke izizwe ngakho sengazi zonke ilimi ngoba namanje nizokhuluma neXhosa nikhulume nabeSuthu nikhuluma nabantu abasuke leSuthu nabantu abanye abasuke eSouth Arabia bayafika la ekhaya basuka phesheya nabelungu abamhlophe bayafika bayabelivela esikweni labo uyabo. AmaSulumane ayafika ayabelivela osikweni labo kodwa bayafika phakathi kwaleli gceke mina sikhulume nabo ngoba khona izinto asuke beyidinga ukuthi basizakale kuzona. Mina ngibabuza ukuthi isiko labo bona benze njani bese mina ngenza ngokwesiko labo. Ingakho ngithi mina ngisuke ngikhathazeke ngibona abantu abaningi bedukile belahlile amasiko. Lokho kuyangikhathaza kodwa ngize ngithi ngelinye ilanga mhlambe abanye bayakwazi ukuthi bebuye sebese inkingeni ezinkulu kodwa sekufanele ukuthi kuqalwe phansi kushwelezwe yabo. Uthola ukuthi lo muntu lo la ekhaya ubefundiswa isalukazi saza sashona mhlambe esafunda akhule akasakwazi nje ngoba sesingale phela abuke nje athi cha ngikhumbula ugogo athengele kokwamaswidi mhlambe namahewu uthi kusasa uzophumelela kanjani. Into engiyishoyo mina nengibelieve kuyo bafowethu asambeni sibuyele emasikweni noma ungahlala edrobheni noma ungahlala esentini noma ungahlala kuphi kodwa yiba nekhosombe ekhaya ngoba ngelinye ilanga ngale
sekufike kube namacala laba basele sebeyahlupheka umuntu othwele futhi ngizokuchaza lokho uyasaba ukungena emsamo usuke uzokhuluma nobani ngoba ugangile ekhaya or ugange ngengane yakhe wenzani ingakho ngihleli ngibakhuza abantu noma bafona bayacela ningalokuthi le nto le kukhona abantu abazigangi vele ku-obvious lokho kumafemeli amaningi uthola ukuthi kunomuntu ozoba nejealous ongenelelwe ukuganga uyayibona nto le uthola ukuthi mhlawumbe umuntu wangena kuye wazi washona naye vele eyigangela wasevukela enganeni manje naye siqhubeka iyaganga ekhaya ngoba ngeke ungitshene ukuthi uthola umuntu kuthiwa uzotshontsha amadlozi yawantshontsha amadlozi ekhaya ufuna abhekene yedwa abanye behlupheke yena bese lokhu bepreza yena nanokuzaleka kwengane-ke nje uthola ukuthi ingane izalwa usisi la ekhaya bayibiza ngesibongo sala kungakhishwanga khona ngishishumi nje ngisho iphampasa zange bayilethe ingane into zayo isahlangani kahle kanti ngcono ngane beyirejistela ekhaya ukuba kwamawayo izokwazi ukube nesisekelo futhi lezo ngane ziba nenhlahla ziyaphumelela impi angiyithandi impi ngoba mase ngiqala ukuyilwa kuba kuhlungu kunoma ubani ngoba ngiyilwi mina khona abayilwayo yikho ngithi mina umsamo uyakuvikela umsamo uyaphumelelisa umsamo uyikhosomba lethu thina abantu abamnyama angithi uyabo yingakho ngisho ngithi ngoba ngihlonipha ubukhosi nje angibuhloniphi ngoba mhlambe kuyisiko lesinto esiqondene nomsamo kuleka ke esedala mkhulu ngoba phela ngilapha endlini yakho nje ngizobika la ekhaya ngibikela nina ngithi nakho ukudla kwenu dlanini phela nina abantu abadala niphuze bese uthi ababekholwa bephuze nakho udrink bephuze nakho utshwala niyazi-ke phela phakathi kwaleli gceke akekho omunye umuntu engikhuluma naye ngaphandle kwenu ukuthi bonke abantu abafika phakathi kwaleli gceke begula bengaphilile kahle ngicela bephumela ekhaya sebephila i-South Africa ngoba imisebenzi ingekho nje-ke niyazi ukuthi abantu bacela la umsebenzi impendeni yaphema-ke uma becela la umsebenzi-ke imisamo yabo ayenziwe ngibacelela la ekhaya ngoba ngibacelela la ekhaya nje-ke bephethe ama-CV befuna ukuyosebenza bazowuthola lapho umsebenzi isizwe sethu silambile ngiyacela-ke ukuthi-ke i-South Africa yonke namazwe amanye ngaphandle atshale imali lapha nabantu bathola umsebenzi nezifo-ke nje iphele naleli khambi leli eseliqeda abantu lesi sifo lesi se-HIV ingculaza ake ninginikeze ningilele ekhaya ebusuku ngilele ninginike ikhambi lakhona ngiyelaphe le nto bese kuthi-ke ngizocelela ney'ngane iyidakamizwa zonke seyiphethwe izidakamizwa nengabasahlonipha abantu abadala nale mkhuba eyenzeka kulahleka iy'ngane lapha kwelakithi e-South Africa ngiyacela ukuthi konke lokho kuphele ngicelele ngisho abaphesheya kwelwandle abafika bezocela la ekhaya inhlahla ukuthi mabaphumelele nabangasebenzi besebenze ngicelela nalezi zingozi eseyithe chithisaka kulo mgwaqo lona nje-ke ehlale zenzeka mhla namalanga konke lokho sengicela ukuthi kube yinina nihlangane nomveli kuqala ngoba phela niyazi ukuthi uNkulunkulu khona. Umsamo uyisisekelo sawo wonke umuntu. Lawo amazwi kaDokotela u3 Seconds. Njengamanje sizozwa owesifazane echaza kabanzi ngokubaluleka komsamo kanye nedlozi. Sanibonani, igama lami nguMakhosi wakwaGumede. Ekhaya kuse Jolivet eSouth Coast. Ngifike la kumkhulu 3 Seconds. Kade nginenkinga ethize njengengize ngikwazi ukuyichaza live. Kodwa bengekho mayelana nalezi zinto egcina seyivela kumina manje.
Kodwa into eyenzakalile ngithe mangifika kuyena ngimchazela ngale nkinga ebengibhekene nayo akazange azasho nokuthi uzongihlolela kodwa uvele wangitshela nje wathi unabantu abadala. Then makangitshela ukuthi nabantu abadala fortunately bengitshela into vele ngiyaziyo esengisikhathi eside ngibalekela. Lento iqale ukuthi ibonakale kumina ngifunda grade 8 eMpunga High School. Mangifunda grade 8 esikolweni besinokuthi mangabe sesontweni ngibona izinto ngomuntu ngingazi ukuthi izini lezi engizibonayo nginga-understand. So into eyenzeka one day la ngabona khona ukuthi ngempela nginabantu abadala. There was this other woman besikhonzana besakhonza ePostoli ekhaya ngaleso sikhathi. Bathe esontweni because mina bengasaziboni ngambamba lo mama ngamdonsa ngambuza ukuthi ingane eyayikade igula yomunye umama khona ebandleni iguliswa yini, and I was so young so angikhumbuli nami nokuthi bengingabuza kanjani leyo nto. Ngamdabula ama uniform enkonzo mabesho ngenzani lezo zinto bengingazikhumbuli. So ngabona lapho and ivoice yami kuthiwa beyishintshile bengathi yendoda. Ngabona lapho ukuthi hayi kusho ukuthi ngempela nginabantu abadala. Then i-incident yesibili kunobhuti ebengizwana naye. Lo bhuti ebengizwana naye kwakuyi New Year's Eve that day ngikhumbula kahle. Angazi ukuthi kwakwenzakalani kimi but uma ngibheke emabondeni ngasonke isikhathi that day ebusuku bengibona kugcwele igazi. Ngizoqhuma ibhamu emadlebeni nami nginga-understand nje ukuthi kwenzakalani. Kwakhona into ethi mina mtshela ukuthi angaphumi la endlini. Ngenkani waphuma ngithe ngiyezwa ngenhla kwendlu saqhuma isibhamu nangempela ukwadutshulwa kanti sebemgwazile useyabaleka but akadubulekanga ke ngoNkulunkulu. So ngamanye amazwi kudala ngibalekela indaba yabantu abadala ngizamile kaningi uku-escape because benginalento ethi indaba yokubisa ngoma kusho ukuthi angeke usakwazi ukuphila impilo yakho oyithandayo wena bengumuntu othanda ubumnandi. Kodwa ngicine ngibona ukuthi nabo ubumnandi lobo ngathi khona into eseyingidriver angisathanda ubumnandi lokho kunormali. Uma uyintombazane usulahlekelwe i-direction empilweni uzibona nawe ngeke uclub from Thursday till Sunday awuphumula awulali uyahamba nje yogeza ubuqhubeke notshwala. And enye into leyo nto bengayiboni ngesikhathi ngiyenza ukuthi ngilahlekisela ngesithunzi sami. Ngize ngarealize late ukuthi isithunzi sami sesiyalahleka ke manje. But ngiyambonga ke umkhulu 3 second ngokuthi mangifika la afika ngitshela ukuthi ngiyayizwa inkinga onayo kodwa inkinga enkulu ileyo ukuthi unabantu abadala. Mase ngiyambuza ukuthi mkhulu ngenze njani ngoba imali anginayo uhlukile kunezinye kunabanye abathandazi noma izangoma akashonga ukuthi Magumede ngeke ngikusize ngoba awunayo imali. Yena into aphokophele kuyenzeni mangithi ngiyambheka uphokophele kutheni asisize thina esineyinkinga ngoba wathi kumina ngene egobongweni lakho noma imali ingekho bazoyiveza abantu abadala uma ngabe wena nje ungena egobongweni ngoba inkinga ile yenza ukuthi izinto zakho ivaleke ukuthi awuvumi ukwenza lento abafuna uyenza. Ngangena egobongweni manje sengizizwa ngingcono kakhulu sengiyakwazi nokuthi mangabe ngilele makufika umkhulu ekhuluma nami noma ngingakaze ngimbone ebusweni angimazi ebusweni kodwa uyazichaza yena ukuthi umkhulu nalegcekene ngiyazibona ezinye izinto. Ngivuke ekseni ngazi futhi ukuthi ngiphupheni. Elinye iphutha engilenzile ngithema ngibalekela lento yokuthi nginabantu abadala ngabalekela insindisweni and ngasebenzisa kakhulu igift yami because bengiworshipper enkonzweni ngazitshela ukuthi mangabe ngiworshipper and ngi-intercessor uNkulunkulu uzongisiza isuke yonke lento. There's no such thing. Ayisuki lento. Ngicabanga ukuthi namhlanje sengiyazi ukuthi noma ngathiwa ngiyakhonza kodwa kumele ngiqale ngilungise izinto zabantu abadala ngoba akuzange kungisiza ukubaleka kwami. Okunaloko khona enkonzweni bengiba nenkinga phakathi enkonzweni. So nje ngiyambonga kakhulu umkhulu 3 second. Namhlanje bengumuntu olahlekelwe nayi sense of belonging kodwa manje ngizithola sengiyazazi ukuthi ngubani, ngiyazazi ngibelonga kuphi, senginayo nesizathu sokuthi ngiphile, ngiyazazi ngiphilela ini. Kunekhathi eziningi la ebenge ngize ngihalele khona ngisho ukuzibulala ngiyibuza ukuthi ngiphilelani mina ngingasiboni nje isidingo sokuthi ngiphile.
nokuthi enye into bese ngiyenzile benginakho ukuthi ngenza izinto noma kanjani ngoba vele bengasenandaba nempilo. Igama lami bangibiza ngoprofessor manje. Dokotela 3 second. So lokho kahle ngoba mina ngoprofessor manje sengiya create izinto yabo. Ingakho manje izinto eziningi ngiyisungulela manje. Akusakufanele ukuthi mina ngisungule into ethile ezophilisa umuntu yabo. Especially ngoba senguprofessor fanele ngibone wena ukuthi uyafika la ekhaya uphethwe ikhanda or ushawe stroke. Fanele ngikucheck le nto ukuthi i-cause yakhona ukuze izikushaye ivele kanjani. Nanokuthi beyafika abantu la uyagula mhlawumbe umuntu sebamshayile usengumdici. Ngiyakwazi ukuthi lo muntu lo ngimcele khulume la ekhaya emsamo ngithi ngicela ningibuyisela nangomuntu engeke nimlethe la ekhaya ezohambela phambi kwami. Asho ukuthi sehambe zonke indawo akasizakali. Kufanele ngiyibheke lo nto ukuthi isuka kuphi. Ngiyakubusisela amanzi mina nginenduku la ekhaya ubhoko nanto emsamo ubhoko la ka 3 second. Ngenxa ukuthi ngihlala ngibhizi la ekhaya hlala gcwele. Kufika umuntu la unezilwane ushawe stroke. Kufika umuntu usehamba nge-wheelchair. Angilokhu ngithi ngisawumkhothisa. Ngena la ekhaya ngikhulume nabantu abadala nangu sefikile mase beningeke nimlethe la ekhaya ningezokungimphilisa. Ngiphuma phandle ngithatha le nduku ngiyambeka useyahamba useyaphila. Hayi inkinga zakho yini mdade wethu. Ngoba ziningi izinkinga zakho okusele nje ukuthi ubona ngazi ukuthi ngihlolela ngesicathulo. Lento isungulwa yimi ngicreate akekho umuntu oyenzayo. Ngiyaqala nje emhlabeni ukuthi ubone mina ngohlolela ngesicathulo. Manje nginenkinga lapha yakho enkulu ngikhathazekile. Ngoba manje kufanele ngabe usunomuzi manje umuza ukho. Uyabona ukuthi kunaleli demon elokhu livimbile izinto kuwe noma umthola umuntu othandana naye seniyaxabana. Kusho ukuthi wena ngasonke isikhathi ngoba sekufikwa nje ungazofika iphi. Into engingayenza nje ukuthi ngiwenzele amanzi mhlawumbe ukuzama ukuthi ufike uwathele njalo uma ugeza. Ngikwazi futhi ukuthi ngikubeke le nduku yami. Ukwazi ukuthi kuhlakazeke zonke lezi chithe zikhamba ebusweni. Ngoba nesinye sakho ngibona sinenkinga unesigaxa la manje abelungu bazothi une-60 yabo. Ngoba manje ipopolo mina ngiphatha ipopolo zami amehlo. Ngoba ngudokotela ngiyangena esibhedlela. Ngifike ngibasiza abantu nakhona ngisoncelwe yibo dokotela ngoba siyabambisana nabo. Ingakho ngithi mina sengiyibonile inkinga yakhe esicathulweni. Angazi noma mhlawumbe ngiqamba amanga lento ngutshela ngona. Manje yabona nje khona manje imali ayithola ukuthi manje imali inele nje ngayithola ufaka upetrol khipha 1000 kwi-ATM awusalungana ayisekho imali ku wena usebenza nabanye abantu bonke uyabona baphumelela kuwena kulokho kumele nje manje ngcono mina ngikusize ngikubeke lolu bhoko noma ngikunika amanzi ufike nje ugeze noma ulethele ama-CV yakho uma kuthiwa urejistile nasemsebenzini uzorejisteka. Uma uthi ufuna umsebenzi ozokunikeza imali eningi ngizokucelela khona la ayikho enye indawo. Yilokho dadewethu angazi noma le nto ngisho mhlawumbe ngibamba amangani ngoba kuyafuneka ukuthi nawe khuluma. Ngiyayizwa. Kuyenzeka lokho? Yebo kuyenzeka. Lokho kuhamba ebusweni kuyenzeka? Yebo. Isinyeni phendula. Imali yahlala? Ayihlala. Angithi uyabona lento ngiyibone lapho ngoba isicathulo uhamba ngaso. Yiso nje lesi sicathulo esingitshena inkinga. Ngenxa ukuthi ubungawaphethe amanzi manje nami sengijahile manje amanzi uwathola lapha ngoba ufike sekulate. Nami ngijahe kabi. Ngoba manje nginenkinga kakhulu nje. Ngiyakubona lokho kwasemsamo kudinga abantu abadala. Khona ezinye izinto engeke ngikhulume nawe ngoba uzazi. Khona ezinye izinto ozokuzaleka kwakho engeke ngikhulume nawe ngoba uzazi angifuni ukuqhatha umndeni. Mina ngiyaniqwashisa nina abantu bakithi kuwo wonke amasiko akithi emhlabeni jikelele ngithi umsama sunakekele ikhosomba lendoda nekhosomba lomuzi wendoda umsamo. Ungafika kumuntu edumile basiza abantu kugcwala kodwa makumnyama kulomsamo khohlwa engakunika noma yini
kodwa emsamo uma kumnyama khohlwa. Ngicela ukuthi ke sihlale emsamo silungise izinto ngoba nizothi oza kwethu abasebenzi senihambe nahamba nithi umuntu ukadala la phansi ekhaya ushawe istroke akavuki senimse kodokotela nehlulekile kanti khona ikhozi ukuthi umuntu omdala ekhaya agule khona umuntu ehlale ku-wheelchair khona umuntu ukuthi anqunye umlenze aphinde anqunyelwe nomunye kanti kusemsamo la akulunganga khona ayida khona umuntu owahamba ekhaya enqunyiwe vele umlenze nomunye sekuyikhesi leyo ingakho ngithi asibuyeleni emasisweni sihlale emsamo ukuhlala kwethu emsamo ngisho ungalima idumbe ukhuluma noNkulunkulu ulime ubhatata ngisho isihlahla lenothi uyasebenzisa usizophathwa ubani ngoba fanele siphathwe abantu abakuwe abadala bekwazi ukuthi basiphathe isihlahla ingakho abanye abantu mabesebenzisa imithi baba nesicwaco ingakho abanye abantu bethi bona abakholelwe intweni ngenxa ukuthi kumnyama emsamo bashiye obabamkhulu bethu ezinye izinto bengayilungisanga babephikisene noma bengasangenelani abanye babelokhu bezokulungisa begcina behambe emhlabeni namhlanje siyahlupheka namhlanje thina bantu asiphumeleli namhlanje sifundile sina wonke amajazi siphethe ama diploma ama degrees siphethe ama masters siphethe ama doctorates siphethe professor njengami ngoba nguprofessor ingakho ngithi lokho bengikusungula ningibona ngitshena inkinga zakho ngithi lethi isicathulo sakho ngiyacreate lokho ngoba sengoprofessor khona ezinye izinto efanele ngihlanganise zokuthi niphile ingakho ngicela naNkulunkulu nasemsamo ukuthi kulapheke isifo esesikhona sesiqeda abantu ngibonga kakhulu kunina nina ngiphathisela amandla nanengena kumina ngibonga kakhulu koBhombela ngibonga kakhulu kumdlokombane Bhejane ephuma esiqiweni okuyona Nkosi yethu ngoba sonke singabakhe nomsamo lo namangiqala ukukhuluma ngiyamemeza ngicele kuwe ukuthi akangicele lo babamkhulu naye angicengele ukuthi umsebenzi engiphathiswe wona unzima kakhulu umsamo wenziwa noma ubani futhi awuchanceke umsamo abantu abaningi bayicuphile imsamo abantu abaningi baphendula amadlozi uzothinta umsamo ukwazi isibhobo soyashona ingakho ngithi akufuneki lento uyichance ngoba fanele uqala uyicheck before uzoqala kuwona umsamo siyezwa kwamanye amakhaya kuthiwa ade kunomsebenzi ngasekusasa kusena umuntu oseshonile uthinta into evele isicushiwe ingakho mina mangisilungisa umsamo asuclean umsamo silahle idlozi libi sucuphe sisho ukuthi la ekhaya ubani oneright yokuthinta lo msamo kuze omunye umuntu mayethi uyawuphendula umshaye umsamo umuntu eyilimalele yena eshawe yini abakuwe ingakho ngathi mawuzolungisa isidalo ungasiqala uzosiphetha usivale because mawuzofika ulungisa umsamo ubageze bazobona abantu abangama enemy negangi ngishaba segcikeni ukuthi umsamo walo muntu usohamba kahle into zakhe ihambe kahle sebeyathwebula isidalo sebeyakuvala wena ngenxa yokuthi awuzange waqala walahla idlozi libi wenza iprocess yakhona until uzucupha umsamo ubiyele ingakho ngithi mina ngiyanicela inganza kwethu ukuthi khohlwane nje ukuthi kukhona okuyokwenzeka kuphinde kuphumelele kulunge ngaphandle ukuthi sikhumbule laba balesiletha la emhlabeni akuyibona kwaba nguNkulunkulu bokhokho bethu nokhokho bethu ingakho ngicela ngishengilozini zonke nezithunywa nabasemanzini nabasolwandle nenyanda zezulu ngiyacela kuzo ngikhuleke kuzo ngihambe entabeni ngikhuleke emfuleni nginikele ngenxa yani ngiyabelievela ukuthi nakhona abantu bakhona abanamandla abangakwazi ukuthi basisize ngoba angisizakali mina ngedwa sizakala sonke mina ngingowenu ngidalelwe nina ngisho isikhathi sokubona umama wami nabazali nefamily anginaso ngoba angilali emini nasebusuku ingakho namanje ngithi asikwazi ukuthi sihloniphe emsamo ekhaya la ekhaya mangikhipha imali ngisho 10 cent ngiyabatshena noma ngingena imoto la ekhaya ngithi naye imoto enisenilethile makufika la ekhaya abantu abangalungile ngizwa ngabo ngiyakhuluma la ekhaya ngithi nampa abantu phela bese bengivukele nithule nithini kahle uprofessor u3 udokotela utholakala eMeva Mhlophe mayengekho eMeva Mhlophe usukele ekhaya eNhlwathi kaHlabisa angisebenzeli khona le ekhaya ngisebenza la mangingekho la nginokuthi ngihambe ngoba ngithanda ukukhuza ngisongilena kumuntu omdala endlukula ngoba mina enamanga ngithola ekhaya kodwa mina sengiyaxwayisa manje ukuthi abayeke njalo abantu ukuthi lokhu bezenza u3 beqola abantu imali njengolento eyenzeke eThekwini umuntu aqole u300,000 bheka manje usenkingeni uboshiwe ucishwa wabulawa umphakathi ingakho ngithi mina abantu umsamo wami okhona la angikwazi ukuthi ngilwisa mina ubuso uyaphumelela umsamo wami uyahluphekisana
ugcina ungabi nalutho. Umsamo wala ekhaya uyakushaya. Mina angiphiwe ukukhuluma. Ngasonke isikhathi ngiyahleka, ngiyahlonipha abantu abadala, ngiyabamukela. Kodwa isikhathi esiningi ubheka umuntu obhekene nami ngempi, ubone ukuthi kuzomhambela kahle naye ngoba kukhona into engiyisebenzisile. Umsamo wenza yonke into. La ekhaya ngicela imoto engenile ifika. La ekhaya ngicela indlu, ngicela ukwakha. Kuvele nje kushesha. Namhlanje ngicela uguqa, ngithi ngifuna ukushintsha labo guqa. Ngithi abangilethele umuntu ozokwakha labo guqa ohlanzekile, ongeza kulokhu yakha enenhliziyo egobile ngoba into yabantu abadala kuyona yami. Ngiyakhuluma futhi la ekhaya, ngiyacela. Ngisho ngabe kuthiwa ungathela phansi noma ungathe uzozuchithe umuthi. Ngoba mina uma ungenza into errong mina ngiyakuthanda, isitha sami ngiyasithanda futhi ngakho ngithi bonke abantu abasuke bengonile ngiyabaxolela ngoba lento yamphakathi inengilozi inokukholwa. Asinakeni umsamo engane kwethu, uyangithola empangeni endaweni yasemeva mhlophe, uphinde futhi ungithole kumakhala ekhukhwini, bese ena ungithola futhi kwezokuxhumana DR 3 second page, bese futhi uphinde ungithole ekhaya la ngihlala khona. Ekhaya ngihlala esitulweni kodwa la ngakhele khona kusemeva mhlophe. Angiphambanisiki isintu ngoba abantu ukuthi uhlala lapha ethi uhlala empangeni kanti mina ngihlala esitulweni, ngiqondisa njalo sona isintu lapho. Mawufisa ukuthi ithimba lethu livakashele endaweni yangakini enenkinga, thatha le number ebhalwe phansi. Kwasukela mbukeli, siyaliguqisa uhlelo njengamanje. Sizobonana ngeviki elizayo.